Now ngizothi kuwena uma ngabe usunenkinga ekukhalisayo akuseyona yakho but it's for the office. Ngizothi makulabantu abakuhlebayo akusekona kwakho, it's for the offices only. Makunabathakathi akusekona kwakho, take them to the office. Ake shela uBulibuli isandla, for the offices only. Makunabantu abakusukelayo, abantu abakuhlebayo, abantu abakusabisayo, musukuloku warisheka, mawusune stress, kunento ecindezelayo, take them to the office. Akusekona kwakho, for the office. Usibana musukuloku uyiwarisha, hlushwa ingane zakho, hlushwa umyeni wakho, awusazi uzokwenzani. It's because akusekona kwakho, but it's for the office. Take them to the office. Take them to the office.